Mfisa. Mboka ndabandaba siyakubingelela emsakazweni Ukhozi FM. Uthomdala. Basha phela kuyikutshukutshu bopho umthwalo uhambe khathi kude kwanongoma yakhe indaba ukhonza imbuka eThekwini Muhlona khathi ngobe yancwadi imbuka lincwadi latsha lezi zintombi zasophongile zamqoma zamnyoka kube zazimbona iphuma kanjani ezaseThekwini zabamba ngezandla zombili zathi hawu kanti kuliqinisa impela ukuthi amathanga ahlanzela amangana amabhodo zawushaya umshungu zawukhomba kwanongoma kwamandlakazi entabeni izweni kwakhanya endlini kaManximanga. Ngiyathokoza kakhulu mina benkosi ngakhuleka esileni samabandla indlula mithe amakhosi yena ongangukujula kolwandle yena ongangiyintaba zakhe zonke indlula mithe ehlakozini ihlahla ngikhuleke enkosini yakithi kaMandlakazi ngikhuleke enkosini inhlathu kaMathandela omsebenzi indayibeke ekhanda phela umntwana ezombalekela ngakhuleka ndabezitha ngakhuleka lapha ebhanga noma nabantwana bonke basemvulamlomo ngikhuleke enkosini yakithi emathini ngibingelele ngenkulu inhlonipho nenjabulo kunina abasakazi nabaphathi bemsakazi emuntu. Limpopo province ikulalele mfowethu koDzanini koPeter Dichaba kuphi balelele njengamanje bathi bafisa ukuzoza ukuthi yini le oyenza kwanongoma NND yabo bafisa ukwazi ukuthi nami nawe Dwala lapha kwanongoma wahlanza idolobha ulihlanzelana idolobha uthi obani abafanele bahambe obani ufanele basuke obani ufanele basondele. Shenge nomfowethu nomphakathi wonke wabithulalele ngiyabingelela futhi ngenkulu injabulo nentobeko kubantu bakithi kwanongoma abangiseka ngendlela eyisimanga ngabathanda bayangithanda bayangikhombisa uthando. Mroza usifisa nokufundisa izingane nje ukuthi ingane kufanele yazi ukuthi lo 2 rand ufuna njalo maye esikoleni kufanele ikhandele yona wona. Manje ke ngoba sithi nje silungise amadolobha sifuna kubuyele lokho okulula akade kwenzeka emakhaya. Umama efundisa izingane ngokudayisa ubhatata kungabe eNSFAS uyafika izingane beyifunda ngemali kaMama uhlele etafuleni odayisa ama-apple odayisa amagwadla amabuye isikhathi samagwadla namhlanje uthola indoda kuthiwa isuka le kude kabi eqamazwa u7 izodayisa nje amakinati izodayisa iTick Sweet into edayiswa ingane yesikole iTick Sweet namakinati izinto ezidayiswa izingane zesikole zifunda ukunakekela umnotho zifunda ukuphatha imali ingaphiwi ingane imali ayiphiwi ingane imali ingane iyafundiswa ukuthi imali ikhandwa kanjani. So ke isisilwa leyo nto leyo ukuthi ake kubuyele nje kube umuntu uzodayisa inwele lezi nifake emakhanda eshenge kufanele kube umuntu oyintombazana walapha eSouth Africa noma ke sekungaba umuntu wesilisa kodwa ke akube umuntu wala eSouth Africa ngoba ulala namalini umuntu odayisa inwele umuntu osuke eKhongo kude kangaka uma edayisa inwele ulala namalini uma ngabe kufanele ekhaya lo muntu usebenzisa malini. So akulona iqiniso ukuthi laba abantu basuke bedayisa lamutingo akusile iqiniso ukuthi basuke belungisa lamafoni abawalengisa lapha emgwaqweni ofice beke khona i-screen zamafoni ezifileyo. Uthini nje kuwe Mhlonishwa mangabe ususebenze waba negalelo elingaka ikakhulukazi mawusuzwa ke osomabhizinisi ke manje ebesendaweni yakwaNongoma bethi yazini usebenzile Mhlonishwa futhi ke yini osubone siwushintsho kubona ngomsebenzi wegalelo lakho lokuthi akusuka abathize kusala abantu basekhaya. Abantu bayathokoza kakhulu futhi kusikhumbuza ukuthi singamadoda. Into engifisa abantu beyazi ukuthi singamadoda singamaphoyisa singamasosha singababheki balelizwe singabavikeli bomama nezingane zethu singabavikeli beingane ezingenabo baba singabavikeli bemvelo nayo yonke into yithe sazi ukuthi amakhosi ahlonishwa kanjani. Manje ke yitho kufanele sisukume singalindi singasho ukuthi amakhosi awasho ngoba amakhosi ngeke akwazi ukuthi hambani niyokwenza ukuthi singamadoda inkosi mathiwa iyabusa isuke iphethe amadoda akwazi ukubona inkiza lapho ukuthi lento iyingozi ebese lawo madoda eyivimba amadoda ayiwona abonayo ukuthi nakho kuzobonakala endaweni asukume ahamba yobika enkosini esewenzile umsebenzi asingalinda amakhosi abantu abasondele sibukele nezintweni zethu nje besondela abantu ezintweni zethu sibumbane njengoba kade ngizwe nje bekhala abanye bethi manje amashangane akhona kwaLimpopo badubala shenge asisho lawo mashangane thina amashangane akhona eMozambique amashangana kulelizwe ayikho into ayonayo amashangana kwaLimpopo ngabafowethu siyazana nabo sisebenza nabo singayekho kodwa bakhona laba abasuka koMozambique abafika ngendlela engekho emthethweni labo bantu siqondisa kuba isiZulu ke asihlukanisi sicela ukuxolisa kulabo abalapha koDzanini nalapha kwaLimpopo ukuthi bezizwe ngathi nabo mhlambe sebeyahlaseleka cha asiqondile bona kodwa ke isiZulu asehlukanisi nanokuthi futhi abantu ake beyeke ukutetema nje belokhu benaka izinto ezincane mkhulu kabi lo msebenzi esiwenza ukuthi umuntu angaye ugcina ithashaza elincane entweni eziyikhulu. Ngibheka la uma sibuka ngapha uGombo sibonakale ifika qathatha sabona iMarch and March
sabona kusuka abantu kuma-province ahlukahlukene, kuyifundazwe ezihlukahlukene, bonke bethi ake sihambe siye ekhaya. Bonke abantu bebethi siye ekhaya, sihambe siye ekhaya, siyothi sesifikile sizobamba impi, sizosho ukuthi noma saganela kwenye indawo, noma saphuma kwathiwa asambe siyokwakha kwenye indawo, kodwa kusekhaya la. Kungasho ukuthi kusekhaya ngoba ulimi luyafana, kepha kusekhaya ngenkalo. Manje sinibone selikhona lapha, yini into eniyificile kuGombo ngoba sibone South Africa mayelana nalolu daba? Inkomba enkulu nje uNkulunkulu akhombise ngayo ukuthi abantu base South Africa sebeyadinga ukuhlangana, wonke lama province awu9 ayadinga ukuhlangana, lekelele bona laba baholi abaphethe izwe, ngoba lokho esikwenzayo kuukulekelela bona abaholi. So ke uma ngabe kuukuthi abantu bakwazi ukuhlangana kanjeyana behlanganele ukuthi hawu, ngoba phela igama elithi inkosi lapha kwaZulu igama elikhulu kabi. Manje masizothiwa kunenkosi okungeyona kulelizwe ebekwa endaweni namakhosi akithi, amakhosi amaXhosa, amakhosi amampondo, izinkumkane zangaleyana noma singazi kahle ukuhlukahlukana kwabo, kodwa sizwe thina nje igama elithi inkosi, kubekwa inkosi phezulu kwamanye amakhosi. Sashawa uvalo ke singamadoda nathi ukuthi cha, uyabona phela njengoba laba abantu baseNigeria beneyidleke eziningi kangaka la phezulu, kusho ukuthi uma besuke eSlondon bazoza kwaZulu. Akungcono sisuke la manje siyobakhombisa ukuthi lokho enikwenzayo emakhosini, noma ngabe yempondo inkosi noma ngabe yomXhosa, ayakithi leyo nkosi igama malithi inkosi nje, ngiyakithi abafowethu nodadewethu base-Eastern Cape basukuma basikhombisa ukuthi banalo uthando lokwelekelela, bakhombisa ukuthi bayafuna kuhlangane, akungaphindi kushintshe lokho kuhlangana okuhlangene, akungaphindi kubandlululwane, akubanjwane nje impela ke kusuka manje ke phambili, ukuze nabaholi laba baganga ngabantu bengaqhubeki ngokuganga. Mhlawumbe sasiphetha nje kulo lolu daba, mhlawumbe kusukela manje bekuzokwenzakalani ke kuya phambili? Kusukela manje kuya phambili siyaqhubeka nje, istop esilandelayo igoli. Uma kusuka eGoli kufanele kuye eMaritzburg, uma ngabe kusuka ke lapho kuyoqhutshwa ke phambili phathi solawulwa yibo omama uMangobese eZuma, ukuyibona baye behlele izinto ukuthi kuhambeka kanjani, imithetho ilandelwa kanjani. Thina sifika nje mangabe sekufanele kusukunywe kuthathwe itshe lisizwe emgaqweni ngizokuzolima. Ngithuswa ukuthi ngibona sengathi nina kusho ukuthi kukhonjwa umbuso ngedlozi. Ingozi enkulu kakhulu. Sibonile nje ukuthi kuze emakhosini, inkosi yase-Eastern Cape inkosi, inkosi yakwaZulu inkosi. Uma kuhlaselwa inkosi amadoda engasukumi, kusho ukuthi asisiwe amadoda. Bengithi ngizokubuza indaba yetshe Mhlonishwa ukuthi livele ladlula ihawu lase lidila nesikeleni kodwa kusenani. Inkonzo egwebayo ibonakala ngokuchayeka indlebe, into engathi ishuli. Awuzeke sizoqhubeka. Sibonga. Siyathokoza kakhulu. Alright, siyathokoza Mhlonishwa, siyabonga kakhulu. Igabenge ke ihora lesaka lombelesi. Afonela phakathi. Yazi ukuthi abantu bachazelile lapha. Hayi kakhulu, ngiyabonga. Siyathokoza. Oh, okay, sure. Siyabonga kakhulu. Yebo. Yebo. Uzongibona i-breakfast show wendoda yasendoda, i-breakfast show uhlelo lwami. Yeah. Ngivuka ngalo ngilale ngayo. So ngizohlala ngikhona. Ngiyazi ukuthi siyalingana nokulingana futhi. Siyabonga. Hayi siyabonga. Ngiyabonga Shek.